Siyanibingelela nonke ababukeli nani balaleli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Siyanxusa kuzo zonke izindawo zomhlaba enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu. Lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi kuJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi, esekunikezile ubufakazi ukuba ubuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekugcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mniningwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezifundiso ziyatholakala ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele, ukube ngabe lokho okuzwayo ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, kuyafakazelwa yini izwi lenkosi uJesu Kristu ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele, iBhayibheli. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izifundiso eziphilileyo ezisolela eqinisweni nasebugcweleni. Ungakhohlwa ukusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi lapho ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nihlanganyela khona nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa ngokwemfihlakalo yemibhalo, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sikhuleke kubaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya engcwele ikhazimulisa isibani sezwe, uJesu Kristu yena yedwa oyinhloko yebandla. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane ngobungcwele. Amen. Amen. Siyamnikelela bathandwa lenkosi egameni lenkosi uJesu Kristu umnini amandla onke. Siloke sifile bona ubufakazi ngalo izwi elinamandla eliphilileyo ukuba yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu umnini amandla onke. uJesu inkosi yokuphila. Uma lithi iBhayibheli ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, kusho ukuthi uJesu wadala izulu nomhlaba. uJesu uthi ngingulizwi, awufunele lapha ku-chapter 6 waJohn uJohane, ungitholele lapho khona uJesu ebatshela ukuthi yena uyisinkwa esivela ezulwini futhi kungulizwi. Njengoba uzongibhekela ungibhekele lapho bese siqale sibheke lapho lithi-ke ekuqaleni wayekhona ulizwi, njengoba lithi uNkulunkulu ungulizwi, uJesu Kristu ungulizwi wadala izulu nomhlaba. Uma ufuna ukukholwa fanele ukholwe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Kube ngokusindiswa kwakho uthola nokuphila ngenxa yokuthi usufinyelela eqinisweni. Ithini imibhalo?
Incwadi ngokuka Johane isahluko sokuqala. Bese lokuqala. Ekuqaleni wayekhona ulizwi. Ulizwi wayekuNkulunkulu. Uthe usahluko 6. Awuyitholi incwadi ngokuka Johane isahluko 6 verse 35. uJesu wathi kubo, mina ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi kasoze alamba, nokholwa yimi kasoze oma. Kepha ngithi kimi, ngibonile nokho anakholwa. Noma seningibona anikholwa. Mina ngiyisinkwa. Isinkwa izwi elivela ezulwini. Uma ivela ithi incwadi uSathane wathi kuJesu akaphendule amatshe awaphendule awenze izinkwa. Uthi uJesu kulotshiwe ukuba umuntu ngeke aphile ngesinkwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. So uma esevela uJesu ethi yena uyisinkwa esivela ezulwini, uyikho lokho ekumele sikudle. Aphinde futhi athi yena onxaniweyo makeze kuyena ozophuzwa. Izwi lifanisa lento edliwayo lento ephuzwayo ngokuba liyahamba liyohlala endaweni lapho lingenza khona umphefumulo wakho uma uthole kahle izwi. Unambithisise bese uzizwe ucelile unonile ngaphakathi ngokamoya ngenxa yokuthi izwi kaNkulunkulu lifike lathola indawo. Manje kulesikhathi esiphila kusona, uma ushumela iBhayibheli njengoba lisho lona, uma ushumela iBhayibheli utshela abantu into ebhalwe eBhayibhelini, uyisitha kubona. Bayakuzonda abantu bekuzondela into ebhalwe phansi. Bafuna uJesu kepha bafuna uJesu obatshela lezi zinto ezibhalwe eBhayibhelini. iBhayibheli akufanele ngilikhulumele, kufanele lizikhulumele mina, kufanele ngifakaze ngalo iBhayibheli. Uma ngikhulume izinto eziseBhayibhelini bese ngidlulisela ukuthi leyo ncwadi leyo itholakala kubani. Kunencwadi ethi incwadi yokuqala kaTimotheyu. Incwadi yokuqala kaTimotheyu sahluko 1 kusukela kuverse 5. Lonto le ncwadi le izokuvezela noma ungathi nje kusukela kuverse 1. Le ncwadi yokuqala kaTimotheyu kusukela kusahluko 1 ifuna nje ukuthi ikutshele ukuthi iBhayibheli ingani. Ngoba liyaveza. Incwadi yokuqala kuTimotheyu isahluko sokuqala ivesi lokuqala. uPawulu umpostoli kaKristu Jesu ngomyalo kaNkulunkulu. Ngomyalo kabani? kaNkulunkulu. Lo msindo engizwayo umthandi. Umsindo awulungisa. So uma ke umpostoli yini uPawulu umpostoli kaKristu Jesu ngomyalo kaNkulunkulu. Umsindisi wethu. Umsindisi wobani? Wethu. Lithi iBhayibheli ungumpostoli kaNkulunkulu ongumsindisi wethu. uJesu kuthiwa ungumsindisi. Lezo zinto kufanele uzidwebele ufunde iBhayibheli. Yabo nje bekhulumile kwincwadi yaJohane isahluko 6:35. Uveza lokho ukuthi abantu awaboni amandla kaNkulunkulu ebonakaliswa kuJesu ukuze babone ukuthi uNkulunkulu ukuJesu. So labo bakholwa bambiza ngenkosi ngokuba babona amandla kaNkulunkulu enikwe yena wonke. So lezi zinto lezi ziyafakazela uma abapostoli abantu bani ababe noJesu noma abantu omoya ongcwele befakazelana noma abaprofeti. So ngenxakeke bethi umuntu hayi uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu usakhona. Abakwazi ukuthi babe uNkulunkulu bobabili. Uthi uNkulunkulu kwincwadi yaIsaya usahluko 45 noma usahluko 44. Kepha lapho nje athi ke mina nginguNkulunkulu akekho omunye futhi akekho oseduze kwami. Ezo lonto leyo. Incwadi ngokuka Isaya isahluko 45 verse 5. Yeah. Mina nginguJehova. Uthi yena unguJehova. Akakho omunye ngaphandle kwami. Ufuna nje uqede lapho. Akakho uNkulunkulu. Ngithi mina ngifuna uqede lapho. Akekho omunye ngaphandle kwami kusho izwi. So mawuzothi wena uJesu uyindodana ezulwini uyagula. Akwazi ukuba indodana ezulwini. Indodana bekuyinyama.
uNkulunkulu ayehlezi kuyona. Inyama ithi baba kumoya okuyona. Bese ikhuluma ngomthetho noma ikhuluma ngamandla kamoya okuyona. Yenzo lonto leyo. So manje uma mina ngifundisa ingane yami yonke into engifuna ukuthi iyazi, bese ingane ikhulume konke ekuzwa ngami noma ekuzwe ngami, ingaphumi eceleni. Ikhuluma amazwi ami, ikhuluma ngamandla ami, ngokuba umoya engiwuthelele leyo ngane iwona uzovela. Bese ikhuluma. Sobuza ukuthi ubani ofundisele umncane kanje? Athi ubaba. So lento ifana nobaba wasenyameni nobaba kamoya. Ubaba kamoya ke yena uphakathi, ngoba lo wasenyameni ubaba useceleni uyakuzala ngokonyama. Lo kamoya ungena kwena, lo dalile. Wayesengena kwena, wagcwalisa ini amandla akhe kuwena. So manje uJesu ke uNkulunkulu ukuyena. uJesu uNkulunkulu kuyena. So uma uJesu uNkulunkulu ekuyena, okusho ukuthi uJesu usebenza njengoba esenyameni. Ngizokwenza isibonelo ngento sobala. Nayi ijakhethi. Jakhethi le ngiyayithunga. Yiqale sore eqaleni. Ngiyithunge le jakhethi le. Ijakhethi izobizwa kuthiwa ijakhethi yami mengiyifaka igama. Ijakhethi izobhala ukuthi Mhlengi. Kepha le jakhethi ngeke ikwazi ukuziphilela yona noma inyakaze ngingekho ngoba ngibeka phansi. Ihleli phansi ayinyakazi. Ukuze isebenze le jakhethi ifanele ingene kumhlengi lo iqambile wathi umhlengi. Umhlengi akasiyona ijakhethi, kepha uyakhile ijakhethi. So ijakhethi le egqokwe umhlengi inyakaza njengoba kunyakaza umhlengi. Ngeke izikwenze konke lokhu le jakhethi iyodwa. So noJesu njengoba ethi angezi lutho ngisho lapha kwincwadi eJohane esahluko 5. Ethi ayikukho engikwenzayo ngokwami. Konke ubaba ngikhombisa kona ngiyakwenza. Uyasivezela uJesu ukuthi akazisebenzeli yena. Uthi njengoba ubaba engikhombisa mina ngiyenza. Incwadi ngokuba Johane isahluko sesi-5 verse 17. Kepha waphendula wathi ubaba usebenza kuze kube manje. Nami ngiyasebenza. Ngalokho ke abaJuda kwaba yikhona befuna kakhulu ukumbulala ngokuba wayengaphulile isabatha kuphela. So ibambe lapho. Methi ubaba uyasebenza kuze kube manje. Umoya okuyena uyiwona umsebenzisayo kuze kube lesikhathi abasibonayo. Naye uyasebenza, ayikho into engamvimba ukuthi enze umsebenzi kabani? Kababa osezulwini. Ngiqinisile ngithi kini indodana ingenze lutho ngokwayo. Indodana, yayizonto leyo ngifuna ukuthi ngiphinde ngicacisele ngoba le ngijulile. Uma ethi indodana ukhuluma ngenyama. Yayizonto leyo. Njengoba noma sekhulunywa kwincwadi yakho esahluko 1 kufika ingelosi noma yasahluko 1 izoletha isiprofethi ngoJesu. Ithi kuzothiwa uyindodana yophakemeyo. Ngoba yini? Yonke inyama edaliwe yadalwa uNkulunkulu. Naye uJesu indodana yadalwa uNkulunkulu. So uma isithatha amandla nefa loNkulunkulu ivumela umoya lo odale yona lenyama le ukuba usebenze kuyona. Kuyisifiso sami nami ukuthi ngibe nalowo mandla aye kuJesu noma ngingeke ngithi ngifuna konke, kepha lo mqondo wokuKristu nakumina uphile. Ngibe nokuthatha izinqumo nami njengoba uNkulunkulu ethatha izinqumo. Ngingabi umuntu ombaxambili nohliziyo mbili. Kepha ngibe umuntu oqondile ekuhambeni kwami nokuqonda kwami. Ngingabi nongabaza ngokholo lwami. Ngokuba uma ungabaza uNkulunkulu akahlali kuwena futhi akulula ukuthi uNkulunkulu umazi uma wena unomoya wokungabaza nokwesaba. Ingakho lithi iBhayibheli akukho ukwesaba othandweni. Ukuvezwa kuphi ukuthi akukho ukwesaba othandweni.
Ngalesikhathi uJesu azi ukuthi bazobulala, inyama ibifuna ukufaka ukwesaba. Ngisho abapostoli bakhe bebezama ukuthi uSathane abasebenzise bafaka uJesu kwesaba nokuthi angabi umuntu ozogcwalisa imibhalo nesiprofethi. So leyo nto leyo beyenza ukuthi nina uJesu akhuze ngomoya okuyena, ukwazi ukuthi yena akukho ukwesaba yena ngokuba uNkulunkulu, uNkulunkulu uzonqoba ukufa. So ukuze uNkulunkulu anqobe ukufa kufanele abe senyameni ngokuba inyama ekumele ife. So ngoJesu oyindodana ngokwenyama, kepha ngamandla kaNkulunkulu, unguNkulunkulu ngenkazimulo, ngoba lo moya lo obukuJesu ephila ngesikhathi uJesu esefa esiphambanweni bemthatha bemfaka embudini, lo moya lo ongcwele ngokuba uJesu utholakala engenalo icala, azange abe nakho ukwesaba mzukwane emangalelo ngamanga bemshaya. Uzathi-ke kufanele ukuze kugcwaliseke lokhu. So akukho kumele kuvimbe ukuthi yena afana afe ukuze kubonakaliswe yini amandla kaNkulunkulu kuyena. So uma ethi ubaba uyasebenza, kukhuluma inyama, ikhuluma ngomoya okuyona inyama. Yabona uma ngikhuluma nawe, kusebenza amandla kaNkulunkulu. Mina uNkulunkulu ngithi ubaba. Ngoba yini? Mkhulu kunami futhi yena ongidalile, uyena futhi ongithumileyo. Akukho engakwenza mina ngithi ngikhuluma ngoNkulunkulu ngingamazi. Kungekho into engifakazelayo ubudlelwane bami noNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna ukuthi abantu bavumele umoya wakhe ngezwi lakhe ukuba aphile kubona, benze intando yakhe uNkulunkulu ngokuzinikela nangokuzithoba, bamfune uNkulunkulu. Bese umuzwa uNkulunkulu ethi yeka ukuthi ukuyeke, yenza ukuthi ukwenze, ngokuba usuyamuzwa uNkulunkulu. Ngeke ngikuphoqe ukuthi uzwe uNkulunkulu, ngeke ngize ngifake uJesu ngenkani. uJesu nje ushunyela kwezwi, bese kuthi lowo ozwa amazwi okuphila bese azuzwe. uNkulunkulu akazuzwe yimi, mina ngisithunywa esidlulisa umyalezo ovela kuNkulunkulu othi-ke unesifiso sokuthi bonke abantu basindiswe. Kusenhliziyweni yakhe uNkulunkulu, khona sizoni sinje, simanaphanapha sinje, uNkulunkulu usafuna ukuthi ngoba uyazi ukuthi wasidala ngomfanekiso wakhe, uyazi ukuthi ukulunga wakufaka kuthina, kepha umoya wenkohliso wangena futhi kuthina. So lo moya wenkohliso iwona obusa kakhulu kuthina. Ingakho sithanda izinto ezidaliweyo size sizikhonze, sizenze zingoNkulunkulu bethu, ukuba yini? Umoya wenkohliso usuyabusa kithi. Siyawathanda amandla asenyameni, siyawanqaba amandla kamoya. Amandla kamoya apheleliswa lapho khona uNkulunkulu ethi linda, ungazifuneli indlela yakho esheshayo bese uyalalela. Lapho kufika khona izilingo, ukhuleke, uyeke ukufuna ukuthi udinwe bese uthuka abantu. Ungafuni ukuphindisela okubi ngokubi, kepha unqobe okubi ngokuhle. uJesu wanqoba uSathane ngobungcwele nangobuqotho. uSathane akayitholanga into angamangalela uJesu ngayo ukuze akwazi ukuthi anqothe ukufa. So uNkulunkulu njengoba ehla ezulwini ezophila enyameni, uzofundisa thina abantu ukuthi singakwazi ukunqoba ukufa noSathane. Uma nje singakwazi ukuzwa, silalele izwi lakhe njengoba noJesu uvumile ukuthi enze intando kaNkulunkulu ukuze kube sekufeni. Inyama yakho nenhliziyo yakho ekumele ifunde ukwenza intando kaNkulunkulu. Umoya wakho uma sothatha uSathane usenamandla wena, sekumele wena uthini-ke? uNkulunkulu, intando yakho mayenzeke, sengifuna ubuso bakho. Ngeke uNkulunkulu usho njalo ungayikele. Uma ufuna uNkulunkulu uyakuyena, akezi kuwena azokudonsa ngenkani.
ukukhipha ebumnyameni ngokuba nawe sobonile ukuthi cha uNkulunkulu yena ungumsindisi uyena futhi ungangisindisa. Leli vangeli lizosindisa labo ababiziwe basabela. Leli vangeli lizokhulula labo abakhona abantu abathandayo ukuba izithunjwa zikaSathane. So, yoma ngiveza ngeBhayibheli ngifuna le ncwadi le engibizile eTimotheo yokuqala sahluko 1 kusukela kuverse 2 come on. Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sokuqala from verse 2. uTimotheo umntanami ngesiminya ekukholweni. Uthi yini ungumntanakhe ngesiminya kuphi ekukholweni? Makube kuwe umusa nesihawu nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba nakuKristu Jesu inkosi yethu. Njengokuba ngakutshela mhla ngiya eMakedoniya ukuba wohlala eEfesu ukuze uyale abathile ngokuthi bangafundisi okwahlukileyo. Yayizindaba. So khona lento eyenzakalayo phakathi kwabantu abayakholwa labo abafuna ukuzibiza ngabaholi babanga imfundiso. Omunye uhlaziya iBhayibheli ngendlela engafanele. Khona umuntu kubazalwane yabo nje ukuthi Jesu ke omkhulu phakathi kwenu makabe yinceku makabe isisebenzi. Ukuthi akahola abantu ngani ngekhona phakathi kwabazalwane ozonikwa ukuhlakanipha ngokwesilinganiso sikaNkulunkulu ukuthi abe ngaphezulu kwabanye. Ezonto leyo ngokuba noMoses wayemkhulu ngisho uJoshua waba ngaphansi kwakhe esakhona uMoses. Kuthe ngasekho uMoses wayesenikwa amandla uJoshua ukuthi aqhubeke kuphi emsebenzini obusuqala uMoses. Kanjalo noEliya uEliya mkhulu noElisha kufanele kuze kusuke uEliya bese kungene ubani uElisha ukuze aqhubeke emsebenzini. So lento le yokuthi kube khona umuntu ozokwazi ukuthi kuthiwe ungumonisi unikwe amandla uNkulunkulu ukuthi aqonde izwi bese akwazi ukuthi aqondise asole alungise ayala abantu ngisho abanye abantu abathi ke abafuni babafundisi uyena uzofika thani la akhambe kanje la lithi izwi kanje hayi ukuthi mkhulu ukuthi senzombone ngathi ukuthi manje lo muntu into enkulu sekumele nimkhothamele imthandazele no lo muntu lo uphiwe amandla ngoMoses uyinceku kaNkulunkulu uyisisebenzi sikaNkulunkulu. So njengoba uMoses eyisebenzi nje wenze lento esho uNkulunkulu atshela abantu kanjalo nomuntu kwesiba umbonisi noma umpostoli noma umprofeti usebenzela uNkulunkulu ayikho into enkulu ngaye ngaphandle ukuthi uNkulunkulu uzivezile ke. So ni abantu elifuna ukuthi ke nibe ngabaholi bakabandla awubi umholi ngenkani ngoba kuzothi ke wena baqala ibandla awukwazi uqala ibandla awunali ibandla uma besonkale elakho ibandla kuzobe elakho ibandla kepha ibandla likaKristu elikaKristu ngokuba elikaKristu lizwa izwi lihambe ngezwi. So uJesu methi ke izimvu zami ziyamazi umelusi zizwa izwi lakhe bese ziyamlandela. Ngoba uJesu ngithi mina abazoza kuyena ilabo azobebabiza basabela kanjani na bezwa izwi eliqhamuka kuNkulunkulu lishunyayelwa ngendlela efundwa uNkulunkulu babizwa uNkulunkulu base bephenduka benza kuNkulunkulu ukuthi baphenduke kushumayela mina uNkulunkulu besebenza khona lento abantu abangayitoli. So lezinto lezi methi ke ngoba uthi umshiye eMakedoniya wamshiya kuphi eEfesu ukuthi ayalisise ukuthi abantu bangafundisi enye imfundiso. So sikeliyo ke vangeli kubangwa eli ukuthi ubani ufundisa kangcono ayihambi kanjalo ayihambi iBhayibheli lizimele waqala wafaka itheory wahamba wesikoleni sokuba umfundisi wenza ucwaningo ngezinto ezingekho eBhayibhelini wayesefaka lokho lezo zinto wazithatha wafuna ukuzozi-apply esontweni noma phakathi kwabazalwane kuzoba khona ubuyaluyalo
uzozwakala kamnandi kulabo abafuna vele ukuzenzela umathanda. Kulabo abafuna iqiniso bazokubalekela. Kanjalo uma uhlezi eqinisweni sebejwayele ukutshelwa amanga. Abafuni khona ubatshela izinto bakhombise eBhayibhelini. Ngokuba uma kwabo uSathane wavala amehlo ukuthi bangaboni, bangezwa. Lezi zinto ezifundiswayo zigcina kubona zingenawo amandla ngoba yini? Sebevumele uSathane ukuba babuse. Bese ethini umbhalo? Futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolimo lokuzalana. Yabona indaba zezinganekwane. Yabona nje ngizokwenza isibonelo ngoShembe. Imfundiso yakaShembe. Mawulalela umlando wayo ayinawo ubufakazi futhi ayinawo ukuhlakanipha. Lento lena yayingaqondisiwe kuphela kulabo base-Efesu, kepha yayisho ukuthi kunabantu abaqhamuka ngomoya wokuza nokuzikhazimulisa befaka izimfundiso ezintsha ezingasadumisi uNkulunkulu ngoKristu, ezingapheliyo ezibanga ukuphikisana. Zibanga yini? Ukuphikisana. Yabona kujele uma ufuna ukuphikisana nami awunayinkinga ngeBhayibheli. Ukuba yini uzobe ungaphikisani nami, uzobe ufuna ukuphikisana nami neBhayibheli. Kepha mase sophikisana ngokucabanga kwethu lingekho iBhayibheli, singaphikisana sigcine singenaso isisombululo sixabane. Kepha uma kuzofakwa le ncwadi le uzothi uza nenkolo yakho, oqala nje ngizofuna ukwazi ukuthi lo nkulunkulu ongilethela yena ushiyane wafa wavuka yini. Mawuzothi cha ngicela ume lapho ukuba ngifuna uqale ungitshele ukuthi why ukholwa kaShembe, why ukhonza emsamo. Uma ukuthi okhokho bakho bafa bavuka unobufakazi, ngiyakucela phela. Mase debate ngwenyama lonto ungavuma wena uthi hayi ngiyabaphupha. Mina ngikhuluma ngabantu abaphuphayo, ngikhuluma ngabantu abambona uJesu evuke ebufeni bambona uJesu. So lezi zinto lezi zijulile ngale ndlela yokuthi uzithola sengazi ukuthi wena uyagxeka amanye amabandla noma ulwa namanye amabandla, kepha wambula amanga nezinganekwane zabo ezingapheliyo ezidukisa abantu nezimfundiso zabo ezibolile. Imfundiso zabo ziyanuka, zinuka phushu ngathi isilonda esidala somuntu osafa kudala, sekubhuza izimpethu nezibukane, sowudlula ilanga liyashisa esikhotheni sowuzwa ngephunga ukuthi lapho nje kukhona kunento efika. Wabona kanjalo amabandla abafundisi bamanga. Abantu bakhona bayayithanda into ezodumisa umholi wabo ngaphezu kaJesu. Lezo zinto ziyafakazelwa eBhayibhelini nani phambi kwakho. Luthini? Ezibanga ukuphikisana kunokuba ziqhube isimiso ziletha impikiswano esisekukholweni, kepha aziholele thina abantu babe lizwi linye. Zenza abantu babe lokuphikisana besibahlukana, benza into efuna uSathane, bahlukane. Manje ngofuna ibandla lami, hayi sengiyokhonza ePostoli, hayi sengiyokhonza eMaromini, hayi sengiyomzayoni. Uyabla, uyakwenza into efunayo. Hayi baqhula kangcono, hayi bagqoka kahle, hayi ukuthi nje bagcina isabatha. We understand ukuthi awazi lutho. Ulandela izimpuputhe, uhamba uphukutheka nawe. Akube yizwe eliphilileyo. Uma uthi angizwa into enifundisayo, angizwa nje ngifundiswe into eliphilileyo. Yizwi eliphilileyo, yizwi eliphilisayo. Uthi amazwi engakhuluma yangomoya, umoya onjani ophilisayo. Ezindaba umoya omfundisi wakho uma ungavela ezulwini, uvela kuSathane, uvela kumnyameni, uvela esigodlweni sobumnyama, uvela e-althari lobumnyama. Uma engenalo iqiniso, qhubeka. Ngenza njalo namanje. Namanje-ke kusenjalo. Kepha umgomo womyalo uluthando. Umgomo womyalo kaNkulunkulu. Umgomo womyalo kaNkulunkulu. Uyini? Uluthando. Ngithi mina uJesu azange kube khona ukwesaba. Tshela Susa lo nguba iphosile la. uJesu azange abe nokwesaba. Azi kahle ukuthi uzofa. Azi kahle ukuthi uzofa ngesihluku. Kubuhlungu ukuthi ke ungavela uthathwe nje uphila. Uphanyeke esiphambanweni ufakwe izipikili. Ulendiswe emthini. Ibuhlungu lonto leyo. Akekho umuntu ongayivuma. Ngiyakwazi lokho.
Abanye bathi umhlaba uyabhubha bangabaleka. Kepha labo abakholwayo sebazi ukuthi isikhathi sifikile bayovuma ukuthi inkosi yenze intando yayo. Kepha abangakholwayo bayozama ukusindisa ukuphila kwabo. Yale ayikho into umuntu ayisaba njengokufa. Khuluma ngomuntu ophatha isibamu, khuluma ngomuntu othakathayo, khuluma ngomuntu oyisiqhwaka, ngikhuluma mina noma ngabe ubani, noma umuntu onemali. Bayakusaba ukufa abantu. Ayikho into enamandla nenesithunzi kumuntu njengokufa. Kepha usathane lokho esintshontsha kancane kancane, izifo zegciwane emzimbeni zegazi, izidakamizwa, utshwala, ukugingqika nezimoto, umoya wenzondo nokuthakathana. Siyantshontshwa ngezindlela eziningi zokuya ekufeni, kepha siyakusaba ukufa. Kepha senza izinto ezosipholela kuphi ekufeni. Ngokuba usathane uyakwazi ukuphumbuthekisa ingqondo yakho, uzitshela ukuthi impilo imnandi kanti seyimnandi iholela kupheweni. So ngibuya kule nto le yokuthi iyodwa into ekumele sinqobe, uJesu azange azayisaba. uJesu usekunqobile ukufa. Useqedile ngokufa. Usathane nokufa yinto engaphansi kwakhe. Thina siyakusaba ukufa, useqedile ngokufa. Uyaphila manje. Akudingi ukuze ngiconvince ngithi zama phela ukuthi ukholwa ukuthi uJesu uyaphila, cha uyaphila uJesu. Bekuyimfundiso yakhe kuphela engiyithole kubapostoli nabaprofethi engeza ngakholwa ukuthi uyaphila uJesu. Ngokuba ukhuluma nami ngqo. Lokho akhuluma abaprofethi nabapostoli ukhuluma nami ngqo. Ukhuluma nayo yonke inyama edalileyo. Akakhulumi nokuthi ukhuluma nohlanga oluthize, ukhuluma nenhliziyo yomuntu uJesu. So wonke amazwi awakhulumile wakhulumela ukuthi umuntu asinde kufeni. Siyamphika uJesu, siyamnqaba uJesu, sifuna uJesu ngendlela ezojabulisa thina. Mina ngifuna uJesu ngendlela ezojabulisa yena ngokuba ufuna ngathi sinqobe ukufa. Into eyojabulisa uJesu ngathi ukuvuka ethuneni, sinqobe ukufa. Ngeke jabulisa uJesu ukuthi wena uyaswenka. Ngeke jabulisa uJesu ukuthi wena uthole imali enkulu emsebenzini. uJesu akajabuliswa ukuthi wena uhlale emzini obizayo. uJesu udila lesono ukuthi isono akasifuni kwena. Ngoba uyazi ukuthi uSathane uyakumangalela ngesono naso nesono senzayo. Lokho kwenza wena ukuthi ube umangalelwa njalo uyasoneka phambi kaNkulunkulu ngenxa yokuthi uthanda lento wena uJesu angayifuni. Lento ayifuna uJesu wena awuyifuni wena uyayinyanya wena. Iyakucasula. Yini okwenza ucasulwe yizwi? Othi-ke uyamkhonza futhi uyamkholwa umninilo izwi, kepha bese kumele ulenze izwi olifuni. Yini okwenza wenze njalo? Uma kuthiwa nangu ubheka, uyagijima. Nangu nomculo wasesweni, uyagijima. Nazi izimpahla eziveza umzimba, uyagijima. Yini uSathane kufake umoya ukuthi uthande izinto ezidaliweyo ngaphezu komdali wakho. Sinomdali wethu osidalile ukuthi senze lokho okufunwa nguye. Uthi uJesu wombhalo, ubaba akangishiyi. Incwadi yeJohane verse 29 uthi ubaba akangishiyi ukuba njalo ngenza okuhle phambi kwakhe. uNkulunkulu angeke azakushiye uma ulalela izwi lakhe. Ungazibona wena ngazi ukuthi bonke amabandla amaningi kepha sikhonza uNkulunkulu oyedwa. uJesu akajabuliswa ukuthi ebandleni lakho libangakanani. Akajabuliswa ukuthi ibandla lakho selibe khona isikhathi esingakanani. uJesu akajabuliswa ukuthi nigqoka izivatho ezinjani. uJesu akajabuliswa ukuthi ibandla lakho licula kanjani. uJesu unendaba nokuthi izwi lakhe uyalazi yini futhi uyalenza yini. Iyona kuphela into ayifunayo. Singabukeka sidelelekile sibabili kanje. Sishumayela ningabona abantu lokho kuvezwa abantu esinabo. Akunankinga uma kukuthi-ke uJesu uthokozile ngokuthi izwi lakhe siyalikhuluma njengoba yena efuna.
Ukuba nathi lezi singakhulumi kuphela kepha simphile njengoba uJesu efuna. Njengoba ethi umyalelo wokuqala uthando. Sikhuluma ngothando lukaNkulunkulu olubanzi ukuba udele indodana yakhe ukuba ife ingenacala ngokuthi uzoyivusa ekufeni ngokuba yini ayinalo icala. So uyivusa ukhombisa bona ukuthi abangenacala bayavuswa banamandla kusathana. Usathane usinqoba ngokuthi thina sinesono esiphila kuthina and siyasithanda isono. Uyakuthanda ukuhleba. Unomoya. Unenzondo. Ungumulali. Uyisiphingi. Uyisifebe. Lezo zinto lezo ziyajabulisa. Ukhuluma kambi ngamagama abantu njalo kabi. Akupheli awa igama lomuntu lingazange lidudulelwe phansi ngomlomo wakho. uJesu wengakwenzi lokho. Wekhuluma nabo ngqo abantu abaphatha izwi likaNkulunkulu ngendlela engafanele. Abantu abayizona uJesu wayebakhombisa uthando, wayehlala nabo. Kunzima ukuhlala nabantu abangakholwa. Banenkani abantu abangakholwa. Kubuhlungu-ke ukuphikisana nabantu abayakholwa. Bedukile. Umuntu ongakholwa kulula ukuthi umzuze noma eyinkani. Mase fikelela esigabeni sokuqonda. Ukuqonda kwakhe kuba ngaphezu kokuqonda lokho asuke nakho. Ukuba yini? Usuke engazi lutho. Kubuhlungu ukuduka komuntu ozitshela ukuthi uyazi kepha engazi lutho. Ngokwenyama kuzofisa umtshali ukuthi yazi ngendlela yokukhuluma ngayo awusazi naleni lokubheka, awuzizwa ngoba yini awazi. Lokho ungakwenza ube umuntu ongathi awuhloniphi. Kepha siphila phakathi kwabantu abazitshela ukuthi bayazi bese kwenza ukuthi ungazi kwabo. Bezitshela bayazi balahleke kakhulu. Uthando lukaNkulunkulu iyona into esingakwazi ukunqoba ngayo uSathane. Uthando. Yabona mengithi uthando lukaNkulunkulu ngifakazela lento menithi iBhayibheli. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Ayikho into enzima njengaleyo umuntu ukuyenza emhlabeni. Iyona into yokuqala leyo eyenza abantu ukuthi uSathane abanqobe. Abakwazi ukuthandana ngeqiniso. Umthandela ukuthi unani, umthanda ngoba uyamsaba, umthanda ngoba naku ufuna ukuzuza ukuthize, uyamthanda ngoba uyamaketha. So usebenzisa umoya kaSathane uwe uzitshela ukuthi uhlakaniphile. Uyamthanda kepha bese kumele umsize unesicefe. Yabona inhliziyo bekuthiwa ingumkhohlisi futhi yimbi. Inhliziyo yimbi ngempela. Inhliziyo meqhamuka imali kuthiwa nansi imali iyajabula. Inhliziyo bekuthiwa nakho ukudla iyajabula. Nayi inyama iyajabula. Bese kuthiwa awuphephela umuntu le mali. Inhliziyo iyanyukubala iguquke. Igaya izibuzi. Inhliziyo esekumele phela imuphe umuntu lokudla iyaqala ishintshe. Usiyabheka ukuthi emezimupha lokuzisana ungakanani. Inhliziyo yami iyangikhohlisa. So into engilwayo ukuthi mina inhliziyo yami izevume ukwenza intando kaNkulunkulu. Ukukholwa kwakho ukufunda ukuthanda qala ngoba uNkulunkulu noma esithande kangaka nje ufuna ukusikhombisa ukuthi usikhathalele kangakanani. Njengoba uKristu wahlupheka enyameni. uKristu ngesikhathi ehlupheka enyameni. Somani nani ukuqonda okunjalo. Nathi-ke njengoba hlupheka inyama le isaba ukufa. Inyama ilingwa futhi uJesu beninami ekulingweni kwami. Ngokuba uhluphekile enyameni uyekile ukona. So njengoba ninami nibonile nqoba izilingo. Fanele unqobe ini izilingo. Ube lokukholwa ekukholweni kwakho bese ube nokubekezela. uJesu into akhala ngayo kubafundi bakhe ukukholwa okuncane. Uzathi into zekube ningi nani ngimbekezelele. Yo ake kubuhlungu ukuzwa amazwi aphuma uJesu ubone ukuthi ngempela ukhuluma iqiniso. Silikhuni nabantu. Silikhuni.
Yabona mekulikhuni umzali azafaka ubukhuni benhliziyo enganeni. Ingane belikhuni idlule umzali wayo. Ubona lapho ukuthi kulikhuni leminyaka. Kulikhuni leminyaka. Asifuni ukuthobelana, asifuni ukuthandana. Umuntu ubulala umuntu ambulalela imali. Umuntu udayisa isithunzi sakhe ngenxa yemali. Iyothi ngaphela imali isithunzi sakhe asisekho. Le mali seyiphelele sekumele aphinde azame amanye amacebo ukuthi ke manje athole le mali. Ingakho iBhayibheli lithi-ke uthando lwemali luyimpande yakho konke. Uthando lwemali luyimpande yakho konke. Kusho ukuthi ukuthanda imali kakhulu ngendlela engafanele kuholela wena ekutheni ube nomoya kaSathane. Khuluma nawe mzali wami, khuluma nawe wena ongakholwa ukuba uthwele kumanje, ulandiza uwasho kumanje. Uyaziqinisa ulanda amafutha onyengelezi ovela abahleke, ulanda yonke into le othi ufuna ukuyisebenzisa ukuze uthole isithunzi noma ugazi. Ufuna ukuthobeka nothando. Ngisho ungayisebenzisa yonke lemithi yakho, kepha uma wena enhliziyweni yakho ungathobekile, uyefana nethuna, ufile uhamba. Uyithuna nje lapha. Baningi. Yebo umgomo womyalo uluthando. Umgomo womyalo kaNkulunkulu thandanani. Yabona uJesu into ayitshela abafundi bakhe uthi-ke njengoba engithandile nami ngithandile. Nani-ke ukuze kuthiwe ngabafundi bami thandanani. Thandanani. Ngeke sithi siyamthanda uNkulunkulu singakwazi ukuthandana. Uzomthanda kanjani uNkulunkulu ungakazi umbone ufuna ukuthanda umuntu oseduze kwakho? Oluvela enhliziyweni emhlophe. Uthando oluvela kuphi? Enhliziyweni emhlophe. Inhliziyo emsulwa le engasoleki uma ngabe uzicabangela uzuthi hayi cha ngiyamthanda umuntu. Ngiyamthanda umakhelwane wami. Hayi uthando lwenkanuko. Uthando nje lokuthanda uzwe kube mnandi. Kunabantu engabathandi, kunabantu engabanyanya, kunabantu engabazonda. Lapho uNkulunkulu msuka nefika walifaka uthando lwakhe. USathane noma esafuna ukufaka lo moya ukuthi labantu ngabathandi, kepha lo ngithi ngegama likaJesu ngisindisile. Nginomoya wokuthula nothando. Manivele ke phela uthando likaJesu ukuze lezithelo zipheleliswe kumina. So into engifuna ukuyenza lento engifuna ipheleliswe kumina yini? Uthando oluvela enhliziyweni emhlophe engasolekile. Nakunembeza omuhle. Nonembeza ongasoleki ongenacala. Nasekukholweni. Nasekuthenizisile. Ekukholweni kwethu uyakholwa yini izwi likaJesu? Uyakholwa uNkulunkulu. Musu bomzenzisi. Kholwa ngokupheleleyo. Nginombeso ngaka. Engisiqiniseka umuntu bengibona utshela mhlambe umuntu uthizeni mhlambe uthandwa ngathi mhlambe ubulalayo. Nombese ngaka. Nangu omunye uncane nombese. Akukho leBhayibheli kuthiwa khona ngaphathi isikhali. Izithiwa izikhali zethu akuzona ezenyama. Angilwi ngalombese. Lombese lo ngiyophatha ngenza izinto ekhaya bengisebenza. Yonke into ngiyenza ngalombese. Anguphathele ukusabisa abantu ukuthi ngathi ngiyasiyapha. Ngima la ngiyafundisa, ngiyawuphatha umbese. Khona omunye lokhu irangu mina. Ngisebenzisa ukwenza izinto zasekhaya. eBhayibhelini babephatha izinkemba. Akaze kuthiwe eBhayibhelini kuyisona ukuphatha inkemba. So uma wanengqondo ebi ngesikhali umumbulali. Izikhali asilwi nenyama negazi. Noma uJesu uthi bese ekhuluma nabafundi bakhe kwincwadi yaLuka ethi-ke yakhumbula ukuthi-ke ngathi-ke hambani nezweni noshumayela ningaphethe lutho bavume. Athi-ke manje ngithi-ke ongenakho akambe ukuthenga nenkemba. Bese aveza umnyathi nazi ezimbili athi kwanele lokho. Bese ngolo ukufika abantu bezomlanda uJesu. Omunye abafundi bakhe ukhipha inkemba. Agenza indlebe yomunye athi uJesu uyayenzi lokho. uJesu sekhombisana ukuthi le mpilo akuseyona yenyama. Sekuyimpi kamoya ngoba sekumele ekhazimulise uNkulunkulu kuyena. Usethi phindisela inkemba yakho esikhwameni sayo. Ngokuba lowo obulala ngenkemba uyokufa ngenkemba. Yebo nto le. So angiphathi isikhali ukuze ngilimaze abantu noma ngicabanga ukubi ngabantu. And abantu abaningi bamangalo ethiwa hayi uyafundisa lo kuthiwa ha umuntu ophatha isikhali. Kepha kuba yini akalazi iBhayibheli. Wazi ukuthi umuntu ophatha isikhali kunesono. Usho abafundisi.
angisaphathi ummese, angisabaphathi obhushu. Uhlangana ubhushu nongaphathi. Ngoba kini nommese kini. Usika izinto ngommese. But ungaqondi nongafundiseki kwenza abantu ukuthini babe nokuthatha iBhayibheli ngazi ukuthi uJesu ufuna sibe ngcwele singathinti ngisho udaka ngoba songcono. Zibhalwe phansi izinto ekumele singazenzi eBhayibhelini. Zisobala izinto ekumele singazenzi eBhayibhelini. uNkulunkulu akayifuni inzondo, akayifuni udlame. Izona zonke izinto nabe ngayifuni lezi duze kwakho. Ngesiphathi isikhali, kepha ngini ngesikhali ukuze ke ngilimaza abantu. Kepha ungaziyo uzothi hayi umzalwane akekho umzalwane ophatha ummese. Awazi lutho. Ngeke ngize ngikulwise. Ngisho uMoses wayephatha inkemba uMoses. Amalevi ayephatha izinkemba. Ngithi ingakho uMoses mebuye entabeni sebenze iduna lenkomo leli ngegolide. Besathi ke yilo nalowo akabelani nomfowabo abathatha inkemba ifaka esinqeni. Bangena intende netende bashaye yonke. Ingakho uJoshua babengabaholi, bengabaprofeti kepha bephatha izinkemba. Behamba bayolwa. So ayikho ke manje ukuthi silwa ngenyama. Silwe ngenyama. Ngiyabuza isibhamu engasiphathi isibhamu ngisifuna ngisithanda isibhamu ngoba sikho eBhayibhelini. Inkemba anginankinga nayo. Ummese anginankinga nayo. Kepha umsebenzi ongiphathela ummese ukubulala abantu. So into efundiswayo uthando. Inhliziyo embi ivela ngesikhathi ucabanga ukuthi uhambe la nomfazi womuntu ushiya umfazi wakho. Uba ngenhliziyo embi kuphi umfazi wakho. Nanomuntu olala naye umfazi womuntu. Usubulale abantu abawu2 ngesenzo sakho. Lento yokuthi uphathe isibhamu uhambe uyokuthela abantu uthenge ube inkabi udubula abantu ukuze uthole imali. Uthando lwakho alukho ekuthandeni umakhelwane. Awunawo umoya wothando nozwelo lokuthetheleka. Umuntu ubonile yebo. Uma efuka kwena ezothi uxolisa uzothini. Ufike lapha ekseni ungonile ekseni. Wafika futhi lapha emini nasemini entambama. Hayi sengikhathele ukuncolela. Awusayi uNkulunkulu. Seyibaleke indlela yakho. Lithi umfowenu ubebona kuze kuphindeleka u7 aphinda kuyeka u7 ezoxola inthethelelo kuwena. Umthethelele. Anginawo uNkulunkulu manje ngiphethe esifazane inhliziyo yami ivuka umoya ongasili. Thatha utshwala ngiphuze ngidakwe ngibuye ngimosha ngithenga phela. Ngilingeke inhliziyo yami icabanga ubhema ugwayi. Isono leso ngicabanga into embi. Ngiqondise uNkulunkulu uyamthethelela ukuba yini ufuna abantu abazithobayo. So nomakhelwane wakho kanjalo uze kwena uzozilahla uyazisola. Wena wenza njani? Uyakhohlwa ukuthi uSathane la usengusekaningi. Sathane usengusekaningi. Lapho ngiyavuma ukuhlala phansi ngithi alisafuna ukuwa. Cha, ngiyala njengoba David. Ngilele ukuthini? Ngiyenze intando kaNkulunkulu njalo. Ukuba nempilo engcwele impilo lena ohlezi upractice ukwenza kahle. Uningi abantu abangaqondi. uNkulunkulu emuhle uzakusiza sonke sifinyelele eqinisweni ukuze sisindiswe ngokuqonda imibhalo. So umbhalo kwincwadi yalokho ayincwadi yaThimotheo uyitheni ke manje ke? Ngoba ithi ke umyalelo nomgomo. Umgomo oqala uluthando emyalelweni kaNkulunkulu. Abathe abanye bephaphakazile kulokho. Baphambukela ekukhulumeni okuyize. Abantu bahlulwa uthando, bahlulwa imfundiso engcwele, baqala bafundisa imfundiso zabo. Imfundiso ezidumisa bona, imfundiso ezinempakamo. Befuna ukuba babe ngabafundisi bomthetho. Befuna ukufundisa izinto. Ungavula ibandla lakho. Uma ibandla lakho lingaholwa yimoya engcwele, ugcina sokufundisa wena sokuthi ibandla maningi abafundisi engibaziyo abenza lezo zinto. La emzimbeni kaKristu kunomoya nje ubuyaluyana. Kuzoba buhlungu bese kuye uJesu. Kuzoba buhlungu bese kuye uJesu esesalisa labantu ade bezitshela ukuthi bona bashumela ngomoya engcwele. Bebe benenhliziyo ezibophile, ezinomoya, ezicomplainayo abazalwane. Befuna ukuba babe ngabafundisi bomthetho. Ingani kabaqondi. Abaqondi lezinto abazikhulumayo. Nabaqinisa ngakho. Nalokho abaqinisa ngakho begomela. Siyazi kambe ukuthi umthetho kaNkulunkulu muhle. Nxa umuntu ezophatha umthetho kaNkulunkulu ngendlela efanele. Ngokomthetho. Ekwazi lokhu. Bese kwazi lokhu ukuthi umthetho awumiselwe abantu abenze intando kaNkulunkulu. Umiselwe
Nabamisele abangenamthetho. Imiselwe abantu abangenayo uNkulunkulu, abantu abangezwa amahlongandlela, abangamesabi uNkulunkulu, nabayizoni, nalabo abonayo, abahlazisayo, labo benza amahlazo, nabadumazayo, abanye abenza izinto ezidumazayo, nababulali nabanye ababulala oyise nonina. Yizo lona. nababulala abantu, Nabanye ababulala abantu. Umthetho kaNkulunkulu umisele lokho. nezifebe, Umisele izifebe. nabesilisa Umisele ngisho nabantu besilisa bayizitha abanongqingili abalala nabona. nabathumba abantu, Nabantu abathumba abantu. nabaqambi manga, Nabantu abathanda amanga. nabafungela amanga, Nabantu abafungayo befakaza izinto ezingafakazelwa iqiniso. noma kungaba khona Noma ngabe kukhona okunye Isifundiso isifundiso esinjani. esiphilileyo ngokwevangeli lenkazimulo kaNkulunkulu. Uyazazi ukuphi ngale ndawo le lento elishoyo eBhayibhelini. Uyazazi wena ukuthi ukuphi. Isinqumo sikwena. Lizokuxasula ivangeli uqhubeka ubhebhetheke. Ube umbulali. Ube umsheki, ube isifebe. Ube umfana nabanye abafana, ube isidakwa. Ngenkani ngoba usathane uyabusa kwena. Njengoba uNkulunkulu efikile kwena, uzokubiza, uzophenduka, uzobona ukuthi umthetho kaNkulunkulu uyaphinda. Uzozibona futhi uzofakazela inembeza bakho ukuthi uyisoli wena. Yayizindaba. Umthetho kaNkulunkulu umekelo lo. Ayikho enye into ukutshela. Ngakho ngithi uqala ufunda iBhayibheli yakutshela. uNkulunkulu ufuna abantu bathandane. Lezi zinto zomadlwengulana, lezi zinto zomathumbana, lezi zinto zabafana abalala nabodwa nezidaba nokufebe nokuphinga nokukhonza izithombe. Akayifuni uNkulunkulu, iphambene nomthetho wakhe. Ngokwevangeli likaNkulunkulu obongekayo engaphathiswa lona mina. So le nto ayithi ukuthi ngiyele eBible school. Kufanele ngikele ukuthi uNkulunkulu into engayifuni akayifuni ubhale phansi eBhayibhelini. Angeke ngiphume ngiyothi uNkulunkulu akafuni ugqoka ujini akaze angitshele lokho akubhaliwe eBhayibhelini. Yayizona nto leyo. So umuntu umefuna uNkulunkulu akafunde ukuthobeka, afunde ukuthanda kuqala. Uma kunabantu ongakhulumisani nabo, uzoqala ulungise lezo zinkinga. Khulumisane nabo, uthethelele. Nawe ucela intethelelo uNkulunkulu ubathethelele bonke abakunayo. Ufune uqala ukwenza intando kaNkulunkulu. Uma ukuthi umuntu onomongo uzoqala uphande, ube nenhliziyo ukuthi unenge inhliziyo yakho ukuthi ifunde ukupha. Uma umuntu ohlebayo uzoya ukuhleba ngamagama abantu. Ngoba yini? So ufuna ukwenza intando kaNkulunkulu, so ufuna ukuhamba ngomthetho ophilileyo nangesifundisi esiphilileyo. uJesu Kristu inkosi. Uthi umbhalo sebekuzwa bonke bahlabeke ezinhliziyweni. Base bethi kuPetru nakubanye abapostoli, madoda bazalwane, yini sakuyenza? Wayesethi uPetru Phendukani, yilowo nalowo abhaphathise egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezulu zenu. Wena wamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu Esabantwana benu, esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala. Wayesethi Zisindiseni uthi zisindiseni phambene. kulesizukulwane esiphambene. uNkulunkulu ufuna abantu abazofuna ukwenza into yakhe. Uyabizwa. Noma ngabe ubani izono zakhe akhathali ukuthi abe singakanani. uNkulunkulu mfune ngenhliziyo yakhe emsulwa. Woza kuyena noma kuthiwa ingcolile, uNkulunkulu ucela ahlambulule akugeze inhliziyo yakhe ibe msulwa. Lithi iBhayibheli babusisiwe abahlanzekileyo ezinhliziyweni ngoba bayobona uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi ngaphandle kukhona izinja abangena abangcolile, kepha abalungileyo bayongena ngamasango. uNkulunkulu uyasithanda sonke, kepha into angayifuni isono osenzayo. Iyona kuphela into angayifuni. uNkulunkulu akafuni ukuthi wenze kabi, ufuna njalo ufuna ubuhle, ukwenza ubuhle phambi kwabantu, ukwenzela yena uNkulunkulu ukuze kudunyiswe yena, ungadunyiswa wena. Bonke abantu abafuna ukubhaphathisa baza kusithinta ngenamba lebonayo kwi-screen. uNkulunkulu emuhle uza kuyenza indlela. Sifinyelele kuwena ubhaphathiso. Ngegama lenkosi uJesu Kristu umnini amandla onke kwenzeke konke okufunayo. Siyabonga uNkulunkulu ngalesi esenzele wona. Baba uNkulunkulu namandla, Nkosi yomusa, namanje isimphambi kwakho. Siyazilahla sizithoba. uNkulunkulu siyacela intethele. Nathi Baba sithethelele bonke abasolileyo. Usandisele uNkulunkulu umoya womusa nothando nokuthobeka. Usandisele uNkulunkulu ubuhle bakho. Nenkazimulo yakhe iphile kithi. Sipha amandla uNkulunkulu okunqoba okubi. Usathana ngayithola indawo noma esesimangalele. Kepha uNkulunkulu onamandla, wena Baba ukwazi ukuthi uhlanze izindlela zethu. Uthumele izingelosi zakho uNkulunkulu ukuba zisinqabe. Nomoya wakho engcwele uNkulunkulu ufakaze. Ezinhliziyweni zethu njalo Baba, usifundise ukufunda izwi lakho nokuthanda izwi lakho.
konke lokhu siyacela ngegama likaJesu Kristu umnini amandla onke ukuba nogulo okukhona phakathi kwethu uNkulunkulu naphakathi kwabantu nakule khaya esikulo uNkulunkulu wena uNkulunkulu uzibonakalise uqede yonke uNkulunkulu into ecetshwe uSathane ngegama likaJesu Kristu umnini amandla onke manje naphakade. Amen.